Isigcawu seshumi nane sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kusekuseni impela nje kwesakantulu ophathe kuyaphithizela esibayeni kwaMkhize njengoba abafana noyise bebophela inkabi kwazise bayolima. Eceleni kwesibaya buqamama kugobodisa uMasithole uyicoshisa okuthile. UNtuli bona ukuthi kukhona azokusho. Ashiya abafana laba beqhubeka lapha esibayeni baphikelele kumkakhe. Nkosikazi, wangilandela sengithi sengathi uvuke kwenye indlu nje kwenze njani? Cha baba, kukhona abakwaMkhize lapha yangenhla. Bathi bazocela ubaba. Usagobodisile ubheke phansi ngelokwazisa umyeni wakhe. Kwamkhize ngaphesheya bafuna nekuseni kangaka. Kunjalo Khabazela. uMasithole aphakame ahlephula ameve esihlahleni somsasane esasisotha ngemlomozi awaququde. Oh, hayi ke. Kwaze kwasekuseni. Engabe basihlasele ngani? Ubatshele ngiyeza. Aphindele esibayeni esiza abafana ngesikhathi befaka inkabi yesine esipanini. Yani bafana, ngizonifica ngendlela. Nibe niqala niphendula isoyi. Kuzofuneka sisheshe siqede lingakaphakami la. Angifuni ukuhlumeza inkomo zami. Eshephulule enye inkabi engco eyayiseduze kwakhe. Bazikhuzela abafana baphume naso isipani seyinkomo esasiholwa ngoyedwa wabo behlele ensimini eyayisesangweni. Isigamu sayo sasesilinyiwe umbilo wawusuyifuthu. Ababuka uNtuli ngesikhathi bengena beqala isoyi kule ndawo eyayingalinyiwe bese nyukela ngenhla namadahla akhe. Endlini ngenhla kwakuhlela uMkhize, ngenhla kwakhe kuNtweni umfowabo bese kuthi ngakwesokhohlo kuhlela uMasibeko unina kaZolile owayephuza itiye lelababelilethelwe uMasithole. uMkhize noNtweni bahleli nje baququda imhlathi kuyabonakala ukuthi akukuhlabeze ngakho. Oh, ngahle ngavakashelwa ubukhosi bonke basembo sengenzeni koKhabazela ngikhipha inkomo. uNtuli ebaxhawula ethatha isigqiki ehlala ngenhla kaNtweni. Empeleni nje Sompisi akukuhle. Besingathanda nomama walapha ekhaya abekhona kule nkulumo ezoyikhuluma. uMkhize lowo uyise kaZolile ebuyisa inhlonze eyikhomba ukuthi uganunu wabo. Kuphela nje ukuthi uhlonipha umzwenye indoda. Ngakho akulula aphakamisizwe. Kusenjalo kungena uMasithole ethatha okuthile emsamo. Cha usala sewuhlala nkosikazi. Nakho sengazi ukuthi liyakudinga nawe lolu daba. Athatha isicephu uMasithole ahlala enhla kaMasibeko. Hayi usungaluqala udaba lwakho Nkunezi. Empeleni nje Mpemba sizukuze sizozwakalisa umngeni nami kwethu ngesenzo somndeni walapha ekhaya. Umuntu asebona futhi manje ukuthi kuwukwedelela umuzi wobaba mkhulu. Anqekuzisa igandu uNtweni umfowabo abheke phansi uMasibeko. Nakho sengathi sekuqala ukushuba. Qhubeka ngilalele Khabazela. Ehlala uNtuli iqhiyama esihlalweni sakhe aphica imlenze egona indololwane isandla sibambe silevini efuna ukulalelisisa kahle. Sompisi, ngonyaka odlule kusho umuzi wakho ngenxa yamagangangozo omfana wakho. Wantunta nabantwana usela indawo yokukhosela waze wayokhonza ekhweni lakho ngenxa yokungahloniphi kwalomfana wakho. Sompisi, kulwizizwe kwafa abantu. Ashaya isikhwehlelo uKhabazela, uNtuli. Khabazela, angiqondile ukukuphazamisa. Kodwa konke lokhu mumbo okushoyo ngikukhumbula njengosekwadlula. Ake uvele uhlala odabeni. Silidunyide siliphethe ukuze nami ngizokwazi ukuyokwelekelela abafana emasimini. Cha. uNtweni
ephakamisiwe. Kufanele umfowethu ayiqale ekuqaleni ngoba izinto zinjena nje ntuli zonakala ekuqaleni. Mhlawumbe kuzofanele wehlise izwi Khabazela. Isendlini yangendla lapho. Kanti ke nje nalomuza ngiyiphathele wona. Baba mkhulu. Ngakho leyo kuphakamisa izwi sobabili siyazi ukuthi ayivumelani namuntu. uNtuli athula uNtweni. Abesifazane balokhu begobodisile. Kuqala isonto lesibili indodakazi yami uZolile ingaziwa la yaya khona. Umkhize eqhubeka. Lokhu kuza ngemva kokuba indodana yakho ingene ngokungemvume kwami Sompisi. Ihlome ngezikhali izohlasela umkhwenyana wenkomo. Umkhwenyana lowo yena lo mfana wakho owamshaya wamshiya ethufile ngonyaka odlule. Okuseqinisweni lo mfana wakho ufuna ingane yami izile ingakendi ngisho kwena. Yebo. Mhlawumbe kufanele siphakamise umoya. Kodwa ke Mphemba uzoqonda phela ukuthi nathi singamadoda emisi. Mizileyo njengowakho edinga isithunzi nokuvikela okuyifanele. Sesimthungathile umntwana. Kuwo onke amagumbi ezwe lawo. Lapho besicabanga ukuthi hleze simfice khona. Akekho. Incwadi esayilethelwa kwaBiyela esontweni eledlule yayikhomba ngokusobala ukuthi lengane ithathwe lo mfana wakho. Nansi. Cha. Ungayikhiphi. uNtuli obelokhu ethule nje lalele. Azikho ingane ezizokwazi ukuyifunda. Adonsa umoya uNtuli. Angiphiki ukuthi kuwukwedelela ukungena kwalomfana ehlomile uma kuukuthi wakwenza lokho. Ngimisele futhi ukuxolisa ngendlela efanele. Naleyo ukuthi untombazana akekho ngoba ethwalwe lo mfana wami angiyazi. Kodwa ke futhi kuzofanele singazenzi impumputhe ezingasazi isintu ninabasembo sokuthi akukho soka ladla kahle imbangi khala. Kungenjalo mina ngizoyithola sekufanele njalo ngithetha amacala kamazwi akhe kanti phela naye ukhulile manje. Uyinsizwe eziphendlela ingomuso layo. Kubi nje phela ngoba useliphendla ngomuntu wabantu. Khona kunjalo isiZulu sithi no seyidlile udla icala. Ubiyela makabona ukuthi wenza njani. Ilapho ke singavumelani khona wempemba. Ubiyela uthwesa thina ngecala. Emgazini thina sesibukeka njengabantu abathatha inkomo sadayisa ngalengane kunina njengomakhelwane bethu. Libi igama lethu lapha ngaphandle. Ngizamela ukuphebeza lo moya. Kodwa basemgazini banenkolelo enkulu yokuthi lento siyenza ngamabomu. Sombisi. Akeze vele sihlalo odabeni. Sombisi. uNtweni eshaya isikhwehlelo. Akeze vele sihlalo odabeni. AbakwaBiyela bathi kunembiko yokuthi undodakazi wethu ukuyindodana yakho le edolobheni eThekwini kunomuntu thizeni omelamele. Yokhula indaba. Sekukho nomelamele eThekwini. Ngokwesabela ke ibhelu eziye zasuka ngonyaka odlule. Abasemgazini banxusa ukuba thina njengabazali sehle sonke ukuyolanda untombazane eThekwini. Imina nomkami. Ekhipha iminwe emibili umkhizi nananga umfowethu. Ekhomba uNtweni kube wena nonkosikazi wakho. Ekhombo kaSibeko ngekhanda. Kanti nabo uBiyela nomfowabo bayobe behambisana nathi ukuze siyolanda undodakazi. Ngakho ke sizocela lokho lapha ekhaya ukuthi ukuze zingasuki idumo masiyithathe lezandleni zethu lento njengabantu abadala ukuze sinqande ukubhebhetheka komlilo weshisandlo ofana nowangonyaka odlule. Siyohamba nini kanjani ukuya lapho? Kubuza uNtuli. Hayi ungabe sakhathazeka. uNtweni abasemgazini bathe sizothatha imoto kamzala wabo seHolidini njengoba kuqala unyaka nje. Bathe ke inkulu iveni futhi inganela nje kuba singene sonke ngisho noma sesibuya nayo indodakazi uyongena lapha.
Manje ke sizohamba nini? Hawu, uthini umpempe? Umkhize. Sivuke kuselivindi nje, sivukele lokho thina. Njengoba usibona nje, sesilungele ukuhamba njengoba imoto kamzala loshiwo seyingafika noma yinini ukuzosilanda. Qokani maphela, qokani nje sambeni, qokani ingane zakwethu.